Nyanyona unginyanyisa kabi wena sacishe safa ngenxa yakho. Mngani, hey, zokusakaza ngempama wena mfana. Asambe mngani. Cela uhlone namphansi. Yazi wena sibuka ngiqondise isikahle. Yazi kwakuthatha isikhathi esinganani ukuthi mina ngize ngivuma ukuthi ngiqome kodwa wena iqeda ukwenza ukwazi into enje. Uthi umbosi sibami cela uhlone namphansi. Hlona namphansi. Kambe. Scheinklaar. Zum Schlafen. Und der Ding not Judah, ist es ab. No, wena mfethu. Ufonga nje. Uthi ngicabanga le ndaba Brady. Lama cherry siwathola lapha. 10 lama cherry. Indoda. Baningi kakhulu. Esicaphaza nomshidi. Adike kumele ubambe ukuthi lawo mathengi la kumele siwathole la around. Manje siphume ndoda. Sami siwathola futhi endaweni eqhelile. Ikuphi lapha? Ile nto shaya. Kodwa yazi singathola sikawathatha noma plala la khona la eduze. Ebese sishaya iplan. Yabo? Iplan ethini le? No, hamba la. Yini ngicabanga? Kurikabi yafethu kubona ukutshela ngayo lapha. Uthi bese Juice ya, ngingaphuma la lapha. Danyana, yona ngasisiza kule nto kabona. Yari. Hey! Hey, nkabi yami. Hamba njani my old friend? Ya, ayoqinisile intwana sekukudala kade yagcinana. Hayi no, sengidla ama conflicts manje ngiyaglow. Hey. Hayi no, lalela wenkabi yami yazi. Ngidespanda for wena. Ya mfethu. Une nje khonkothi ingelosi ingene egcekeni. Manje ufuna udwadla ushayisane la, Ya, khona nje mfethu ufike fast. Ya, bengicela ukuthi uphathe le moto yakho ifamily car. Azu angabuzi khuleka ngizokutshela Masula. Uzwe. Hayi salute. Hello. Aqondile kabuyaphi. Qondile. Hayi musu ungabusaba na stress. Yabona lo mjida kuyamthemba mina mfethu. Awusuhambe nje bese umuntu uphunta encane. Uzobhema noma? Buye bela basiba. Baje zakho mgcine nenyene. Ozami. Sengivalelile lezi ngane ngale. Ayi, yonele ngama thread inesidingo. Bama ithi hayi nesidingo. Relax. Kubalekile uzona ukwenza imisebenzi. I know khuleka bozami, khuleka. Le bar le osibuda ngazi ukuthi inde kuphi. Abo ukuthanda ifebe lokho angazi mhlawumbe ibidawo kakhulu nje. Usibuda yang stress mina because angiphendula ifebe nje mina. Kodwa zinhle nazo lezi ngane bozami. Azinhle. Angichazi nje boss. Azinhle. Ndoda. Bazami. Hayi. Ngixolisa kufika lezi. Ngazatha ngazi isitaba ndoda. Esibuda. Athi bekushaga impaba entwana sithini? Ushaya yini? Ngana sengijwayela ngalo yazi. Sengiyeza. Uhlekani mfethu azongixasula. Okay, lalani bafana. Ngizolezile. Qedile. So boss. Alright. Ngisebenzile bafana. Ezangani sephelele. Kuna mhlanje ngeke ngilale ngejela ngibha ngokuthi istock sesiphelele. Sesisonga imali. Hayi. Sizokwenza isikhathi soncobeleka. Sofuna nje amaduzane nje. Okwenu nje no problems. Sesiyafika la kade sifuna uyakhona. Sekuseduze.
Ngeke washo Khululeka phuzami. Sizaba nje ngokusho. Asifike isikhathi sokuvuna. Yebo. Besingakhululeka ke manje kodwa yakakhulu. Hayi, sengangishiya. No, yazi ngiphoza yami into engiyicabangayo. Asihambeni siyogeza. Khona sizokwazi ukubhema. Ntwana asihambeni phoza sokubona kahle kusasa phoza yami. Sufuna ukuyobhema iboss. Awungakenzi njalo wena. Wena. Bana yini baba bakufuqa ntwana. Hayibo. Ngani? Mana. Yini wasihamba ngo-180 nje Tom? Hayi cha, kodwa wazangimangaza-ke. Hayi bengakuthembi shem. Wenze kahle wamshaya lo, yazi uyanginyanyisa. Engaze ngangibone nje lapha ya. Hayi kodwa nawe ngomane usukela isigqobo sakhe sisidlalele nje. Kodwa mfethu yazi lana ngiyamthanda ukuthi nje angazi ukuthi amapala phambane kubo. Hayibo. Wena futhi? Hawu yini? Hawu kahle bona. Hayi fuseki. Hawu. Ngiyadlala. Again, hello? I'm checking to end. Alright. Yes. Oh, design. Yes. Aba. Akachi. Yeah. Ambahle. Uyangibona nje nawe. Asushayisile njalo. Ekuselo Nation ne? Oh, Nation. Uye lo mtshitata ngitshela ngayizolo. yes. Hayi ngempela. Bafambe kahle. No, action. Relax. Yeah. No, ngonation again actually. Whatever. I know. Nation, action. Efana wena. Ayifani. Layelani la. Asifocus ndanakhe. Ubrati nje manje ngayifona la. Nomningi yabo. So manje ulindele yonke into yakho. Bala la. Uzofuna Fani yakho. phone yami. Sure. Emama doda, angisayizwa kahle. Uzofuna kanjani phone yami because mina na ngasikazi sinikani inamba. Kwenzakalani lapho futhi? No, wena into etshonakalile ukuthi izolo sikhonile kumfonela no. Senze flag i-original pie. So sikhonile futhi ukuthi i-phone call uma ezokufonela izongena direct kuwena. Thank you Nation. So into njalo ngafuna nami nomele ulungise amagama akho nje yabo lonto. Futhi umtshele ukuthi ama-buy stuff sakho uzoyilandela wena sona. Ngane family car iphathile ngoba bekutshele right. Yeah, khona lonto. Manje ngishonile. Ngathi into yakusasa, okay? Yeah sure. Ngingcono ke noma kanjani manje into yakusasa. So yonke into izohamba ngonyonile. Akoni le car iPhone. Oh yeah. I know. Ngicabanga ukuthi uyena la. Hey. My friend. No. I'm good. And you? I hope we get ukuthi yonke into isime ngomumo. Sonke stuff sami sisiphelele lapha. No, don't stress. Imali ndakhona, imali amasaka. Yeah, wena nje yenza kanje. Ngithumelele iGPS. Mina I will be there. Sasu. Excellent. Isikhathi, let's make it past 7. Yeah. Alkana. Yeah. Azi bengakuthembi. Hayi sponsor kuyasho. I know. Asinakhona ukuthashana. Kula. Aki. Amtshela lo mjidi ukuthi mina kumuntu angangithemba. Okay, I know. Into kancane ade kumele yenze lapho ichazekile right. Manje sure ukuthi awushisi lapha fast ngoba uzokubamba phela umjidi ade uphunywe wena wakubamba usangaphakathi ayizwa yona. Shale impahla shaya imoto yazulu fast. Bale la manzi amancane. So, what next? Ayinokuyisa ukuxoxa kuseni. Mawufuna ishawa ngale ungahamba ishabo uthi kwehlisa igazi. You know my story. Okay. Salute my dad.
ngicabanga ukuthi yonke ifocus sengiyilandile njengamanje right? Yeah. Yeah, nami ngicabanga ukuthi ibhali selikulungele njengamanje Rashid. Ngakhathazeka. Ngibona. Yeah. Yeah manje. update la. Ithi ibhayi sendleleni. Yes. Njengoba nazi sekuyisikhathi sokuvuna. Awufusho yini? KD. Iba professional. Braji. I see you a man of your word, eh? Uyazi nawe. Ngikutshelile ukungithemba. So, ungathele la. Wait. Into engize ngazo la ngiyibona. Finally. Someone who takes this game as serious as I do. Okay, Sibura, KD, uzahamba nelani. Uvule lapha, uvule. Anizwa elokhu nya ngathi amakati man yasini so senze isibonelo kwayethu wena usukumeleni usek man Sacela ngambulala. mbulale nje lalela la njengamanje ufuna one by one niyaphuma la nemnyango hayi ngomsindi siswana kithi usukuleni lokugcina nila namhlanje siyamkhipha nodayisa intwali kodwa bethi no brand isihloko benje abethi ingcozo ezidlanja no intwali wona benzi wow nanaze phuma wena man aniswa yini sukuma wena man sukuma man sukuma masani kwase sinjene sukuma fucking bulls out yeah sanje ukukhuluma kakhulu ngomthethelwe lezi ngane lezi ubheka umnuko finish la hey yabo manje siyakugladile ozolokhu ethi unywenye ngomqandu bekade athi ngibone ukuthi ngifamela kanjani la yini njengesibhedlela lapho kumthathi ngathi wena singizela ukukhuluma kakhulu anikhona hey Escuta. Bahambise baba. Bahole ngesha. Baba siyakeshapha namhlanje. Yena ngangimoshe isikhathi. Boss. Phela labo stanshini ngathi ngibeke ithathe lo yedwa. Nje kanjani lapho umabrigade ukhona. Ngambone sengibhekile kuwabe. Akuphethu engayenza indoda bethu brady. Awu madoda. Ungawe kodwa nawe usheshe wafika. Brady. Amen. Yona ndawo utholakala kuyona vele la. Yokusebenza. Exactly. I like it because I business man. Oh, I thought a man of a caliber isn't used to such a place. But now that's what I say. I have to keep a low profile. Scotch. Angiphuza utshwala. Mbonga ngitholela nje nomithisi. It's not right. You serious? Yeah, man. Okay, you're lost, man. Yeah. So, my man, if you look at this panel, I want to see these girls. Where are they? Yeah, don't worry. I'm sure we'll have fun bambazo over let's change our mind. I come on weekend. You want to do a
And nesikhathi anginaso ngisiyena umuntu ojokuhlala endaweni isikhathi eside. Khuleka. Yeah. I trained them myself. Yonke into abayenza njengami. I'm gonna like you, man. Hayi. I think we're going to work well together. You know my man, that's what I'm telling you. In. Ladies and gentlemen. Kaji, I'm gonna love you, man. You so happy? I'm a change, you know. How you going? You know, on the top class. What? For you. I can take my money, man. I can take your gas. Yes. Athi ngibuke wena manje usungisaba. Daddy, I'm gonna love this one. Senze imali enhle la. My man. Side man. You are the man, Daddy, eh? You know the smell of accomplishment. Yeah, dude. So, yeah. I believe that's quite did that. Nami ngesikhathi ngibona ngathi sesiyangishaya. Ladies, bantomazana. Asambele. Ukuthi la samele siyakhona. Kindi, sibona. Asambele. Oh, Platinum man. I love this. Hey, Imani friend ngashaya sabantomazana la. Samele senze imali ngawo. Ladies. Now, wait. Yeah. I like it. Pratik, don't call me, man. I will call you. Yeah. Umnandi-ke izinto mazinjena. Uzibaphathela ntwana yami. Sisela phela ucala usofa manje ngihlele kanjani? Hayi, Job done. madoda. Bafana. Job well done. Alright. Nanti izowenzeka. Ngithatha lesikhwama ngisibeke kula ndawo. Ngeke sibongaze namhlanje. There's a time So shake school sami. for every day. Yeah. So lelelani boys. Sasa ngizonibiza khona la. Khona zokungwazi. Okay, pozami. I know pozami khuleka so shake. Thina manje usale usibe indlela. KT, asambe fana ngithi. Hey, ngisabamba nje inkunzi. Awu. I've been working every day, looking for a better life. Hey, sugar my soul, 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 sugar my soul. Funa mamita, funa mamita, funa mamita, funa mamita. Patingu pizza, funa mamita, funa mamita.